Namhlanje ngizothinta udaba olubucayi oluthinta ukuthi ngeke ngathi ukulithinta izolo bekade ngiseThekwini e44 Rocky Ridge. Manje ngase ngihlushwa inetwork ngila edamini la ngikhona ngibhake nje nanti la ngaphandle edamu mina ngileceleni kwazisa ukuthi ijwa kulungisela umcimbi omkhulu so ngimningi la edamini ngiba ngapha ngibe ngahle. Khonto engiyithintile izolo ngabotha abantu abaningi abangiqondi ngithini. Ngithi mina ngesikhathi senyanga zakudala omkhulu obaba omkhulu obani khona into eyayisetshenziswa bengabe unecala kuthiwe athi umuntu uzothumela izilwane laba ababethakatha bethi izohamba ziyontshontsha idocket. Umseshi noma whoever idocket likuyena uzobona ningasekho. Ngase ngathi mina amanga wokukhohlisa abantu ngoba ucashe ngokuthi abazi kade aqala kwakwamanga leyo nto. Azikho izilwane ezikwazi ukuntshontsha idocket. Azikho izilwane ezikwazi ukuntshontsha idocket. Into eyayenzeka kwakuconvincwa umuntu ophethe idocket athenjiswe into ethenjiswa yona, anike into anikwa yona, aphiwe into aphiwa yona, bese yalidukisa idocket. Bese ebuzwa ngedocket uzothakalaza lishone ephi kade lila. Lo oyinyanga ngeke atshele iclient yakhe ukuthi hayi ngimgwazelile umseshi noma whoever walahla idocket ukuze angagaxelisa umseshi uzothi ngithumela izinto zami zawonto docket. Into engekho leyo, into engekho nje leyo futhi engakaze ibe khona leyo nto leyo. So nje ngiyacela abantu bazi ukuthi njengoba namhlanje kuliwa nama scammers, lento ye-scammer abanye abantu isegazini kubona ngoba bazalwa omkhulu nokhokho nobanibani. Into yokuscam abantu eyayisegazini kuukuthi ngaleso sikhathi i-technology yayingakabukhona ukwazi ukuveza amaqiniso obala njengoba sekwenzeka ninenhlanhla mphakathi njengamanje. Okwesibili ngithi mina xhumana nedlozi lakho ngeke uzuyisole. Xhumana, uyabona nje bengabe unomakhandakhanda kuyakuphoqa ukuthi ngempela idlozi lakho axhumane nawe, alifike ngamaphupho, alifike ngezibonakaliso, alifike nangama signs. Umuntu nje unomakhandakhanda la ukhona kumele ukwazi ukucommunicate nedlozi lakho through ibonakaliso, through amaphupho, through ama signs. Njengoba sizobe sinalomcimbi lo sobe sinawo 14 October la and ngiyohlangana nabanomakhandakhanda ngo13 ngizobe sengibatshela ukuthi ngokwama signs ke manje uxhumana kanjani nedlozi lakho. Mhlambe uphakathi kwi-interview ubhekene nempi ufuna ukuconfirm ukuthi idlozi lakho likunye nawe, kunama sign. Uzomkhumbula uMalema ngesikhathi kushone uWinnie khona inkulumo ayisho ethi ma give me signal what we should do with those people who betray you. Contact with signal, and the signal isetshenziswa abantu ngempela abanamadlozi aphilayo, abantu ngempela abanamadlozi anamandla. Sesikusona ke isigaba manje nabo bonke abantu abanomakhandakhanda ukuthi lento yesignal abantu ayibasebenzele. Uthi noma uzothatha indlela, yes awulele, yes awukho emodini yebonakaliso, kodwa akube khona isignal lolu hambo luthathayo luyilona yini, lesinqumo sithathayo isona yini. Ngizobafundisa abantu mase ngiyabatshethe isignal ihamba kanje, ihamba kanje. Babeze besho kuqala bethi bengabe kubaba isandla laphezulu kushuthi khona imali ozoyithola makubaba isandla lento endini yesandla, bengabe kuthiwa mangabe ihlo dikiza ama sign lawo, kodwa hayi ukuthi lawo ma sign are for everybody. Ama sign aloyo muntu osuke ezoxhumana kanjalo nedlozi lakhe. Uma ngabe mina imidlozi makudikiza ihlo ngezansi mhlambe khona ngizokhala, madikiza ngenhla khona ngizombona. Indlela engicommunicate ngayo nedlozi lami. Into ukhiye bafethu emhlabeni niyoze ningikholwe, idlozi lakho, izingilosi zakho, uNkulunkulu wakho, lezi inyoni ezigcwele emhlabeni bafethu ezithi ziyalapha, zizinyanga zinegubhu ayisebenzi
hlezi kuskenywa wena lapho kusetshenzwa wena abafethu. So ingakho ngathi mina ngifika nomakhandakhanda abafethu ngicela understand umakhandakhanda. Umakhandakhanda uhambo. Umakhandakhanda is not a product ukuthi thatha sebenza qede cha. Once wanomakhandakhanda usohambweni. Umsebenzi wami guide umsebenzi wami ukukulwela umsebenzi wami ukuthi idlozi lakhe aqaqeke umsebenzi wami ukuthi into zakho ebeyibophile azidedeleke imsebenzi wami ukuthi impumelelo yakho ayenzeke ngoba usonomakhandakhanda umsebenzi wami ukuthi izimpi obhekene nazo zilwe. So izimpi azilweki ke umkanye kanye khona mhlawumbe uthi unezimpi ekhaya la uhlala khona umakhandakhanda uzozilwa izimpi uyinqobe mase uyinqobile kuyiwa kwisigaba 2 kwisigaba 3 kwisigaba 4 ngonjalo mhlawumbe nezimpi emsebenzini zizoliwa izimpi zinqotshwe mase iliwa izimpi then mase kunqotshwe izimpi ila uthola khona ipromotion. Mhlambe khona umuntu owakubopha wathi anisoze naphumelela kumele kuqale kuliwe impi yokuqaqa isibopho mase siqaqiwe isibopho sekuliwa impi yokuthi njani phumelela ke manje ngeke uphumelele kusaboshwe isibopho kuqaqwa isibopho qala. So abantu abanazo kulomhlaba inkinga ezifanayo baneyinkinga ezingafani ingakho kumele kube uhambo ukuthi sesikwenzile lokho sesokwenza lokho sesinqobi usukuachievile wena lokho ngoba khona kumele ukubone kwenzeka empilweni mangabe nje impilo akufanele ishone phansi impilo kumele iye phezulu ukuya phezulu kufana noma mfowethu uphonsa itshe phezulu before lishone phansi liqala lime ngokunjalo nento eyehlayo uma izoshona phezulu kade usushawa inkinga into zakho seziphela zehla angithi bese iphela into zakho usuyalwa ke nokuphindba kuyakulwela komakhandakhanda into eyenzakalayo ngoba bese ishona phansi before ziye phezulu ziqala zime ayisashoni phansi ayishoni phezulu sezimile mase yimile seziyasuka ziyaphezulu ayikho into evele ithi u10 sekushona phezulu kuqala ukunqotshwa inkinga ngoba abanye bashawa amagceke athakathiwe abanye bashawa ukuhlala nabathakathi abanye bahlalwa ukuthandana namadoda angasabafuni abanye bashawa ukuthandana namakhosikazi ahlale bashwabela zonke izinsuku ezinye inkinga baba zidalwa inhlalo ohleli kuyona ukuze kube lula ukuthi uye phezulu khona isinqumo ekumele ulekelelwe ukusithatha ngoba isinqumo osithathayo isona esidecide ngekusasa lakho ingakho ngisho umuntu impilo yakhe eshona phansi inquma ayithathayo zemshonisa phansi umuntu impilo yakhe eshona phezulu inquma ayithathayo eshona phezulu mawuthatha isinqumo sokuba nomakhandakhanda yileso sinqumo esithi sungena kule team yethu njengoba mina kuyimanje ngilwela bonke abantu ngangisho nini nje ngithi igubha zikho ngabalwela abantu buka namhlanje wonke amakhona uthi uyezwa athi umuntu ngaqolwa ngesigubhu uthi uyangapha ngaqolwa ngesigubhu uthi uyangaphi inyanga seyivela ukuthi zamahlatha ngakanani inyanga ziyakuzilwa nabantu inyanga mina ngazi ukuthi ayikwazi inyanga ukulwa nomuntu onormal uma ngabe umuntu onormal accuse nyanga wena uthi umsulwa lo muntu wena oaccusayo mhlambi othumela abantu ingoba vele yena umela abantu and abantu bakwi level yakhe lewo muntu unelungelo lokubalwela wena mawuthi uyinyanga ngampela unamandla fundisa lo muntu onga understand ukuthi usebenza kanjani mufundise musukulwa naye mufundise angagcini kuumuntu ongazi ogcina ehlisa umoya wena owaziyo othi uyinyanga usulwa naye sengathi manje vice versa sengathi manje lo wahlisa umoya uyena wena olwayo ngoba manje yini angisikema ngamuntu mina vele usikema usikemile mfethu ukusikema gcwala ngakufakela baba umuntu umskemile ngoba usumskemile umuntu and usubanjiwe ehlisa umoya chazela lo ukuthi yini edale wena waskema lona yiphi lendlela osebenza ngayo menza umuntu understand ukuthi wena wathola wena wangenwa idlozi noma zilwane ezifuna uba wake abantu ngoba abantu abangenwanga iziphiwo ezifanayo kwakona ukuwaka abantu kuseyisiphiwo leso ukuthi bawaka abantu bakukholwe umehluko isiphiwo kodwa esingasile ngoba isiphiwo esicindezela abanye abantu ukuze kuphakame wena kuseyisiphiwo nako ukuwaka abantu kuseyisiphiwo ukuqambela abantu kuseyisiphiwo ukuhleba kodwa unesiphiwo esimbi
esimbi esenzani esidicilela abantu isiphiwe simbi esingakwazi ukuthi silwele abantu uyabona so ingakho mina owami umsebenzi uyathanda noma uthandi noma yini into ethinta umuntu nehlukumeza umuntu indlela engavuma ngayo ukuthi abantu ngizoba lapha abantu ngizobaphilisa abantu ngizobaphumelelisa abantu ngizobalwela alikho ilanga mina engathi hayi ngiyavuma ngizolwela inyanga ngizolwela sorry and so angakaze ngiyivume mina ukuthi ngithola amandla mina ngavuma ukuthi ngizolwela abantu ingakho noma yinini mina ungifica ngilwela abantu ingakho even kulama case konke ngithintile abanye abantu ngiyabona abantu abasanda ukungena shem abangaka understand mina uphatha kanjani into engiyishilo angijiki njengoba ngathi mina kuleli icala leli lithinta usenzo meyiwa ngathi kulona mina ngithi labantu abawo accused lapha yana ababoshiwe inkantolo izobadedela ukuthi kuthiwa khona number 5 ifoni yakhe kuthiwa yafonela uKelly noma yafonela uZandi angisahlangana naleyonto mina ngisebenza ngesiphetho lezinto lezi eshiwoyo izinto ezibulala icala nezibulala ilidi ngoba njengamanje wonke umuntu bethe njo ukuthi akekho umuntu owangena endlini and kusetshenzwa leyonto manje ukuthi akekho kodwa ukuze kudidiseke leyonto kumele kuqhamuke ezinye izinto ukuze labantu abahamba nomoya bayele once wangama wayale wadideka icala nalo liyadideka mase kuthiwa icala liphelile iyona into eqeda icala leyo ngoba kushiwo izinto eziningi ezingahlangani ngenkathi izinto zingahlangani ofakazi bekhuluma izinto engahlangani ufakazi wokuqala ukhuluma okunye wesibili ukhuluma okunye owesithathu ukhuluma into engahlangani ufakazi wokuqala yilona uthi khona ifoni eyafona mase kuthiwa ekabani leyo phone number inamba yomuntu eyomuntu ngoba irequire egameni lakho umuntu isebenza kanjalo lento uma ngabe into ingarikhiwe inamba ingarikhiwe egameni lakho akuyona yakho lo namba ingakho uma uthenga iSIM card kumele before uyisebenzise ayirikhwe ukuze ikhombise ibelonging so kodwa manje kiziningi into engibona abantu safuna ngibafundise zona kodwa ngoba vele ngikhona ngisazoba khona so bekezelelana abafowethu koze kube sekugcineni ngizonicathulisa kuningi nina abafowethu engakabi nabo makhanda ake nje uthandaze ebusuku ucele edlozini uthi ngicela imali yokuthi nami ngibe nomakhanda uma ngabe lo makhanda ngampela ludinga idlozi lami lizomnika idlozi lami lemali le ake uyicele ungakhulumi mhlawumbe ngemali othi hayi vele nginayo bengizothenga impuphu ngithengeni ake uthi nje ngicela nje imali kamakhanda ngoba ngifuna idlozi lami manje siconnecte ngifuna into zami zikhuphuke ngifuna ukunqotshela ake nje ukukhulume leyo language uthi omunye ngingiphakamela ngiyazi ngathi ngisakhula likhona inyanga eyake yantshontsha idocket mfethu awukwazi ukungqina ngaleyonto uthi uyazi khona inyanga eyantshontsha idocket ngithi mina yikho leyonto idocket lalilahlwa ilo ifraud necorruption ayiqalanga namhlanje kade yabakhona umehluka abantu babengaqondi ukuthi ihamba kanjani ifraud and corruption into kade yabakhona lalintshontshwa bangakutshela abaseshi bakudala abasebenza ngekhathi zama ZP lalintshontshwa idocket baba ukuze liphele icala yabo lantshontshwa ngokuthi idocket lantshontshwa that is why selifidwa na kwi-system qala kwanganaka ukufida amadocket kwi-system kodwa bafethu kancane kuningi enizokufunda into engiyishilo angisoze ngajika mina into engiyishilo angisoze ngoba mina ngibheka umuntu niyakhumbula kuqala ngisho ngithi umalema unamandla ababazekayo uma ngabe wawungizwa baze bathi abanye no kushuthi ngithanda umalema kushuthi nami ngiyipolitician ngathi no mina ngumholi umuntu ongumholi akachemi nenhlangano kodwa ukhuluma iqiniso uma ngiwabona amandla kumalema
akufanele ngithi ngiwabona ngibe ngithi awekho ngoba lapho kushuthi ngenzani shuthi nami manje angisamele ukuba umholi mangiwabona amandla kubaba uZuma angikwazi ukuthi ngiwabona amandla ngithi mina hayi angiwabona amandla kuZuma mangiwabona amandla kumango ulokhuzana uformer president weIFP uPrince Mangosuthu ubuthwalezi mangiwabona amandla kufuna ngisho Kithi ngiyabona amandla. Mangiwabona amandla kuMisizulu inkosi yethu madoda ifuna ngisho ngithi ngiyababona amandla. Ukuthi uyamthanda noma umthandi hayi ukuthi sengincele bana. Ngikhuluma iqiniso. Mangibona abantu ukuthi bayaskema ngegubhu ifuna ngikhuluma iqiniso. Ukuthi hayi labantu bayaskema ngegubhu labantu ayisebenzi lanto. Kukunyanywa manginyanywa fuck off. Kodwa kusala into engiyishilo mangibona ukuthi ayingeke as much as abantu ngibabotha abantu abaningi ba-anti Ramaphosa ba-anti Ramsa kodwa ngiyambona mina ukuthi uRamsa uzongena ayithatha second term manje ngikhuluma iqiniso ngithi kuzoba nje mina ngisebenzi ngama feelings omuntu angisebenzi ngama emotions angisebenzi ngokuthi ucabangani ngisebenza ngokuthi kuzokwenzakalani mase ngithe uzophumelela ngoba unomakhandakhanda usungifonelile ku 0798130260 wathi uyafona abangangithola wafika ngolosithathu ngoba ngitholakala ngolosithathu nangomgqibelo enumber 44 Rocky Ridge Road noma uthi nje King Bhaka iyavela ku Google Map address iyavela 14 October sizala iaddress yala ithi King Bhaka Nzama Dam uyofaka ku Google Map King Bhaka Nzama Dam iyokulida uzuzongena lana yonke into yami mina ihlelekile into esengiyibonile abanye abantu bathatha izinto ngelukuluku ngiyakunxusa wena mntana sekhaya ngiyakunxusa mama wami lapho ukhona ngiyakunxusa babu wami lapho ukhona ungathathi izinto ngenhliziyo azi ukuthi inkanu yenza nini wazi futhi ukuthi wehla nini wazi futhi ujabula nini nomndeni wakho ungasali futhi sokotamatisa kakhulu ngabe utamatisa kakhulu futhi ngoba once utamatisa kakhulu imimoya izodlalela kuwena ngeke usaba ubabuzo bayisididithi sikababa ngabe utamatise kodwa futhi ungabi isidlamlilo sikababa umama akakwazi ukusabisa ngawe mase iphuma endleleni ngani athi ngizomtshela ubaba wenu akamtshela ubaba wenu ungathi uzomtshela ubaba wenu ithi ngani hayi noma ngamtshela loyo ingoba ubaba udayiswa wena mama mprotect ubaba engane ngoba wena mama uyi deputy kababa ungajabuli mama ukuthi ingane zixabana nobaba azisamhloniphi ngoba ngelinye ilanga izingane zizokwenza into edina wena uzoceba kubani ngoba umama afuna hamba oceba kubaba makuthi senavumelana ke ekhaya ukuthi ubaba ke ungaphansi kamama ngoba umama osebenzayo nowakhayo nonemoto kulungileke baba ke mvikeleke umama ngoba umama uyibreadwinner ke lekhaya mvikeleke umama enganeni angathi bebhekanena enezimpi emsebenzini udirector ubani nawe futhi uhlangene ngaye la uthi hawu ma wena njengoba engekho nje unamadoda unokuthi mu protect enganeni ukuze impi yangaphandle ingakwazi ukungena because izitha zangaphandle ziyangena ngentuba yokuthi nina nibambisene ngaphakathi Ekaba nguphaka isibongo wanzami bathi ngihambile bathi ngibonele bathi ngizenzile bathi wathi uphaka udako yini ngingone ebhuqa imiza abafokazana ngothola mentshise thuluza ngambi nalo ngifice ensimi nqaba uxakile kuzoshuba kusangazeka noma yini ngumafavuke ngengede ngabane ngologwatha phatha khulule ngufaka amakhanda khanda indlodle namakhanda amabili elesithathu elenkosazana dameni kahle ubusika nohlobo ngwele ngaphupho sikutshana bephupa mehla namalanga ngathini mina bathini bona kunjani makunjena madoda azikhali ko TikTok azikhali ko Facebook azikhali ko YouTube kunjani makunje wena onyanyayo fawofo kugcwala ngiyakufakela ngeke ngizwe ngempatha ingakho nje ngithe namhlanje angithatha ithuba ngike ngicacise kahle lento ukuthi isinqumo njengoba ngithe nje 13 October before the event ngobe ngihlangene nabo bonke abantu abanomakhandakhanda bofika nje early ngobe ngisebenza ngiyoqala nje ngo6 ntambama ukusebenza kuyoze kushaye o3 ngakusasa abafuna ukubhuka ababhuke ko Maritzburg endaweni enjalo ko Maritzburg iMaritzburg iyona seduze la ko Maritzburg nje nibhuke khona indawo zokulala nani ngisho umgwaqo eMaritzburg uclean awunankinga uyabona ko Maritzburg ngisazongikhombisa kahle nje direction izala kodwa mawubhuka eThekwini right kodwa kungcono mawuzobhuka ngako Maritzburg uma ufuna indawo yokulala kuseduzane nje it's a matter of 30 minutes to 35 minutes drive 30 minutes to 35 minutes drive mawusuke eMaritzburg uzala edamini into engcono ke leyo yabo
Kodwa nami futhi ngiyanakhela izindlu ngiyakha la ngifuna mase nifikile nje nifile ukuthi nize kwimakhandakanda dem ngampela ke ngiyanakhela kuyimanje ngiphansi phezulu ngiyakha ngithatha isenti phezu kwesenti ngiyaphonsa ngiphinde ngiphonse ngapha ngiphinde ngiphonse ngiyazama ngilungisane ngoba angifuni mase nifike la ngoba nganijwayeza eRocky Ridge ukuthi nifike nibhala o4 yabona nitshekise osofa nibabhekise phezulu yabona laba abareclinayo nibabhekise phezulu nibheke phezulu nganijwayeza nala futhi ngakhela liyona ukuthi ngifuna manifika nifile ukuthi ayisifikile sisekhaya si right ngisho imgwaqo kade ilungiswa ya greatwa yeziwa yonke into uyabona indawo zokupaka beyilungiswa yonke leyonto ngoba lo mcimbi mkhulu kakhulu ngithanda ukubhubha ngadela ngempilo yami ngathi angagcwali angamane emfethanyanye noma phalaze kodwa amaqiniso wona hayi ngeke ngaveli baba abantu baqole kakhulu baba yabona futhi kuyashaqisa mase beyikhulumela abantu bekhipha 100,000 bekhipha 126,000 bekhipha 300,000 umuntu ethenga into engekho ibutternut thenga ibutternut inyoni ibhampi inyoni ayi fuck off man nazi ngivele ngishintsheke bengabe ngilokuza kahle ngilalela lento le noma ngikhuluma ngalento ibhampi inyoni ibhampiswa ukuthi iqhopha umuntu ngebutternut ziningi kodwa uNkulunkulu emuhle namadlozi abantu engiwathembayo hayi abaveza amaqiniso ngoba umuntu ubeka wathatha isinqumo sokuthi uyamsiza uyashintsha ube ummeli wakhe mengabe fika umuntu uyajabula mengabe ngafika umuntu uyababiza abantu uthi uzani umnika umuntu izinto ezinengqinamba ezobuye zimxake ingakho mina umakhandakanda akanangqinamba umakhandakanda oil ingakho abantu bedlela ingulube mawuyithanda hayi ukuthi uzoyidla mawungayithandi mawuyithanda ithanda idlozi lakho mawungayifuni futhi ayifunwa idlozi lakho mawudla ufisha unankinga uyidlela inkukhu uyiyelo cansini uzenzela inkonzo yekamelo nowa kwakho awunankinga umakhandakanda ungafika usebenzise qede wenza inkonzo ungenza inkonzo uphinde usebenzise awunangqinamba nje akukho la kuthiwa khona sekumele manje uhlabele noma uvuselele wena mawubamba ukuthi mangithi fikani anofika ngoba kusuke kunyuswa amandla ukuthi noma kuthiwa iziphi ziqhamuka wonke amasayidi mase ngithe nje wozani awungalenzi iphutha ungafiki mawungafika ngokwazi ngiyaphatha kabuhlungu angikhathali ukuthi ungathini mawufikile nokwazi ngijabula esinqeni njengetsheketshe ngithi ya nginibone nijabulile sigqoke leyo khala yengubo egqokiwe ubone kwaze kwamnandi nikhulume nodwa nihlebe usukwenzeleni umakhandakanda wena nomunye asho athi hayibo mina ungenzela ukuthi nomunye asho athi ungenzela ukuthi kade nje khona kuthi uJulia khona kade ngifakela u10,000 kuthange uthi ngendlela izinto zakhe ezihamba kahle ngakhona nomnyeni wakhe ngithi gadla ngo10,000 wathi ngiyakupha my king khona umunye ofike kugcwele ephethe 5,000 uthi yena ke wawusebenzisa waseya uthi angisazi ukuthi uthe yini lento ayibheja noma wabheka into zebhola noma waye ekhasini noma wenzani kodwa khona ayibhejile wavele wawina 35,000 ngamtshela kodwa ngathi intanta yakho kodwa ungahamba utshela abantu ngoba ngifuna umuntu mina ozofuna umakhandakanda ethi ufuna ukuyowina into yokubheja wena nje libonile idlozi lakho namandla ukuthi ubudinga imali esheshayo base waphiwa yibona kodwa hayi ukuthi ngizothi manje nginika ngithi uzowina ekhasino uzowina kuphi indlela esetshenzwe ngayo kuwena ungiphu 5,000 leyo muntu ngamtshela futhi ngathi ungathi ke masuyobheja futhi usuthwele ekhanda ukuthi ngoba uwinile uzowina zonke izinsuku ububhekelelwa ngoba kubonakalile inkinga zakho mase echaza inkinga zakhe hawu wansalelwa umuzi wakhe ensalelwa isherifu eyakade isigebengu kodwa yagcina ibanjiwe isigebengu yadayisa umuzi wakhe mayise yebank ibank lafike lasho ukuthi hayi umuzi wakhe ubungabi juku ukuthi ungadliwa uyabo mayise ibheki waye emakhanseleni wayapi isherifu ayisatholakala yabo yilowo muntu okade ekhona uthe bengabe sesichaza istory kwaba kuhlungi ngathi bekufanele vele ukuthi amandla kube khona indlela akunika ngawo umthoba inhliziyo bekumthoba inhliziyo kodwa asisebenzi ukuthi abantu ababheje ngoba ukubheja kuhambisana nezibhathi kodwa wena ngoba bekade kumthoba inhliziyo siyakubongela kodwa ungajwayeli ngikhuluma iqiniso mina ngifihli mina ngeke mina ngithi hayi khona into zekhasino kodwa hayisuka bapha abantu ababethi bawina amakhasino banjani bethi bawina amahashi bethi bawina amabhola bethi bayawina bona baphi namhlanje abawini ngani baphi abawini ngani
Phela omunye umuntu umbona nje ehamba ukuthi lo muntu wayewina bedlala ibhola kodwa manje ulamba emlonyeni akasawini ngani. Kwakuvele kuyisikelemu. Kwakuvele kuyisikelemu. Khona ngiyakufakela baba yizo ithathe noma uyiyeke baba lalela. Ngithi mina lento engiyishoyo ngeke mina anginazathu sokukhuluma ngekho mina. Ngenhlanhla lolu hambo la kamoya. Ngihambile ngibonile ngizenzile. Ngidlule engeke abanye abantu badlule khona. Angivelanga ngawo King Bhaka. Ngihambile ngibonile ngizenzile. Ingakho ngisho ngikhuluma akekho umuntu ovumelekile ukungiphikisa. Ngoba mase ngikhuluma into engiyishoyo isuke izokwenzeka. Angisabisi. Sabisi. Mangithe uzonqoba, awuzonqoba. Thatha uma ubeke phansi. Kodwa qonda ukuthi khona izinto ebeyivimba impilo yakho. Lezi zinto ezivimbile kuzoliwa nazo. Makuliwa nazo zizolwa. So wena mangabe zilwa bambisana nami. Mangithi fika siyabona ukuthi bekuliwa unezikazi. Fika sipholisa izikazi siphindele empini ngoba sikufuna uphumelele. Asenzeli wena, sesenzela wena nesizukulwane sakho ngoba beke savuma ukuthi usizi libe kuwena. Kuzogqilazeka wena, kugqilazeke nezingane zakho nabazukulu bakho. Kanti masiqaqa wena, kuqaqeka wena nabazukulu nezingane zakho. Mawuthe uyangifonela wangangithola ocingweni uningibekezelele njengoba ngiyibhizi ngapha inetwork ibuye ingabi right. Yabo lento iyangidida ke nani nizobona manifika. Idamu liphansi umuzi uphezulu. Mawubuka ngamehlo engqondo kufuna uthi bengabe usemzini usendlini endlini phezulu kumele idonse network. Ayidonsi mawusendlini. Ifunani? Ifuna ushone phansi edamini. Once wasedamini idonsa wonke ama network. Uyabo kunemfihlakalo esemanzini. Ingaka ngithi amanzi owahlonipha ngoba ngisho ugesi uyakwazi ugesi ukuhamba ngamanzi. Ugesi intambo nje nogesi once yaba semanzini mawungena kulawo manzi uzochokheka. So amanzi anemfihlakalo kuningi kodwa one day kancane nokwazi. Abantu abaningi bebengazi ukuthi ugesi namanzi ugesi uyahamba ngamanzi. Uyahamba impela nje. Kwesinye isikhathi thothi ugesi uphehlwa ngawo amanzi. Kodwa izinto you need to understand them. Kodwa abantu ke abahlakaniphile bazongizwa. So that is why ngithi ingakho ipower ilapha emanzini. Hayi ukuthi njalo emakuthiwa ipower emanzini kusho ukuthi kunenyoka emanzini baba. Cha anginjalo. Akunjalo inyoka. Njengoba ngisho ngithi mina inetwork idonsa mangisedamini. Niyobona futhi kuphansi edamini iphezulu izindlu. Ezindlini ayidonsi kakhulu kodwa edamini ila idonsa khona. Nawe nje masenifikile othi mawufuna inetwork kahle uyoya kule yandlu kaMakhanakhanda ngoba idonsa ngakuyona. Eduze kwawo ume ngaphandle kwendlu kaMakhanakhanda iyadonsa inetwork lapho. Iyadonsa inetwork. Bese uyaphuma uyogibela entabeni ayidonsi. Mayidonsa inqamuke kodwa kulendlu kaMakhanakhanda idonsa baba like nothing. Kuyimanje ngibhaye ngakhona. Ngisukile ezindlini. Ngehla ngeza la enzansi. Yabo so ngithe ezinye izinto ifuna kufundiswane ngoba ngibonile ukuthi abanye abantu bajahile ukuthi bathi bafuna ukulapha. Kahle ukuhlakanipha nje noma lokhu kwemvelo akukho kubona. Bona yonke into bafuna ukuba defensive. Ukuvuma uthi yazi mfethu bengenalo kulwazi ngalokho ngiyabonga ukufunda kuse ukuhlakanipha lokho. Ukuthula kuse ukuhlakanipha lokho. Ukukhuluma sewucabangile kuse ukuhlakanipha lokho. Ukulalela umuntu mayekhuluma ukuthi ukhala ngani kuse ukuhlakanipha lokho. Ukubuyisela umuntu imali yakhe bengabe ethi ungiskemile lento wanginika yona ayisebenzi inhlobo ayisebenzi lebhathanathi ukumbuyisela imali yakhe kuse ukuhlakanipha lokho ngoba once wambuyisela uyotshela abanye ethi ayingeke wayengangiqoli usibani ngoba ngitheba ngithi ayisebenzi wangibuyisela imali yami hayi futhi kanzima bethi abantu wow wazwana iqiniso hayi lezi izikolo zayo ngeke uzuyithola emfethu awukolozi mfethu imali yomuntu eyedlozi lakhe makujabula umuntu kujabula idlozi lalowo muntu makukhala umuntu kukhala idlozi lakhe makukhala amadlozi abantu abaningi uzoba nengcindezi mfana mase uthi uyavalelwa noma uthi kuliwa nawe kanti hayi ngoba kuliwa nawe ziningi inyembezi ezikhalayo
ngithinte le ndaba because umuntu omunye kunokuthi afunde emaphutheni, omunye umuntu ujaha ukublame athi angifunwa mina, ngiyazondwa mina, ngiyathakathwa mina, ngiyaliwa mina, nginjani mina. Mfethu, most yabantu abaxoshwe emsebenzini, abanye babo ingoba emsebenzini uvela athi umuntu angisazwani nemanager, angisazwani nomphathi, kuze kuhlinelwane impela. Omunye umuntu axabane nabanye abasebenzi nanani, omunye umuntu afike ediniwe. Isikhathi esiningi uba imbangela wena ukuthi ube nama challenges, okusho ukuthi mangabe kumele unqobe, kumele kuqale kulungiswe wena. Ingakho ngisho imfundo iqeqesha wena, ifundise wena ukuze ukwazi ukubhekana nani nempilo. Uma ngabe uhlonipha umazi omunye umuntu wena, automatically nabanye abantu bazokwazi. Impilo ihamba kanjalo. Mangabe mfethu kubantu uza ngokweqiniso, automatically abantu bazokuthemba futhi support futhi bazokulandela. Ngoba kuyihlazo ubona umuntu enabalandeli umuntu about 300,000 uyabona ukuthi bake bamthemba abantu, nange nabalandeli about 300,000. Kodwa labantu about 300,000 abamthemba, abasamthembi bonke, baxoshwe yini? Ungathembi kwakhe. Ubona ngani ukuthi abasamthembi? Ingoba bengabe poster. Awukwazi mfethu uthi unabalandeli about 300,000, about 600,000, about 400,000, uposte ufake ivideo, mayisiview abantu about 10,000 ivideo yakho. Yonke lenqwaba yini ngabe nayo interest ukuzobona into oyifakile? Ingoba ubahlukumezile labantu. Ubahlukumezile. Omunye umuntu unabalandeli about 200,000, kodwa into yakhe ibuka abantu about 2,000 maye poster. Labantu bonke baba, abantu bayangena, bayasubscribe to your page, kodwa bengabe sebephuma unsubscribe, bavele bayithulele nje abantu. Kodwa usephuma ngaphela futhi. Mina abalandeli bami abaningi babekade bekwamanye amadoda, nanamanje ngokwama numbers basekhona lawo madoda, kodwa balwela mina ngapha manje ngoba unsubscribe ngalena. So mangabe inyoni ibala ithi hawu kunabantu abangaka, ibala lenqwaba. Into ebalulekile ukuthi bangaki contact ba active, bangaka abantu aba-active, ubala ngokuba active. Abantu aba-active yilaba bazoviewa, yilaba send ama-reactions, yilaba bazolike, yilaba bawulokhu nalokhuya, ba-active. Futhi nisa communicate, nisa landelana, nisa understandana. Kodwa mosunabantu abawu-900, yibo, unabantu abawu-900,000, kodwa ma uposta ivideo ibukwa abantu abawu-15,000. Unabantu abawu-920,000, ma uposta ivideo ibukwa abantu abawu-20,000. Awuphi wonke lo 900,000? Awukho worried ukuthi ngempela why labantu abawu-900,000 bangaviewi, bangenzi lutho? Ngoba bake baviewa, baxoshwe yini? Baxoshwe yini labantu? Abanye basebenza isona, abanye begcina bewathenga ama-followers. Shem, umbona umuntu uyabona nabantu abama-followers bala ko 250,000 shem, kodwa nje beposta ivideo ivele ibukwa abantu abawu-600. 600 people, not 600,000. 600, they view your thing. They view your thing. Kuwena, does that thing make sense? Of course it doesn't. Okwazi bana abantu abawu 250,000 into yakho manje izoviewa abantu ngeke guys. No, come on. Abantu nje kusafuna sibafundise bafethu, safuna sibafundise abantu ba consistent kahle ukuthi kuba kanje kube kanje. And omunye umuntu ayilahle mayisezochoma, athi buka ukuthi nabantu abangaki. Yebo, baphi? Fana nendoda izochoma, nginengane ezu-60 mina, zu-60, ziphi ingane? Hayi zikomabazo. Hawu mfethu,
Uhambe nje wena uhamba uyatshala awukho responsible udlala ngezingane zabantu una 60 wengane obani amagamazo iyiphi endala hey angazi ukuthi iyiphi endala. What a shame, what a shame, what a shame. Hayi sikomabazi ingane zami bapho omabazi hayi saxabana uyedelela uyadayi fusak oh hayibo fusak man. Ingane ngithi mina bafethu kunezinye izinto efuneka umuntu nomuntu ayifundise kuqala ukuba responsible. Konke kuthiwa ukuthatha responsibility eyokuthi ngoba naba sebekhona abantu bathithe labantu ukuthi izikhalo zabo azifezeke. Vula umnyango ukuthi anytime abeze. Uyabona mina festival engenzayo mina ngenzela labantu abakhombisa ukungithemba baba abalandeli bami baze baba nomakhandakhanda labacule ngimaqashile ngibaqashela ukujabulisa labantu babone ukuthi inkosi yethu iyasithanda. Le festival engenzayo ngiyenzela ukujabulisa abantu abathi King Bhakasiwa la uwakhona yabo le festival engenzayo yabo. Ingakho umhla ka-13 October ngiyoqala ngibe nalaba nomakhandakhanda ngibasebenze baba ngibakhombise imakhandakhanda stone itshe elingafani namanye amatshe mase ngibakhombisa elinye futhi elingaphansi kwalelo ngibakhombise iHoly Mountain istadium lesami bosibona idamu lami bobe belibona indlu kamakhandakhanda bobe beyibona izindlu zobe zikhona iningi into abazobe yibona abantu iningi bazobeyibona abantu ngoba yindaba ngimile angitatazeli isitori sami ngiyasazi into engiyishilo angisoze ngajika entweni engiyishilo. Lo bufakazi obulethwe enkantolo busazoshayisana bheke phansi bheke phezulu ungangqini ngobufakazi obuzwe namhlanje ungabi umoya. Mangabe uzufakazi obuthile awuyinike noma isonto nje ubulandela uzozwa buzojika bisazohlupha ubufakazi bale case kasenzo umeyiwe. Kodwa mina ngimile ngithi mina inkulu indaba eyenzeka ngaphakathi endlini. Papa yini bafethu ngiyanithanda kodwa ke bafethu like nothing on earth, like nothing on earth. Papa yini bafethu.